Olumshifana uyayazi love science bafethu, hayi. Uqalile uyaphuza. Hey ngithini? Ukuthi konke kade ngifuna ukubuza wena. Zithini? Wagcina kaba esikoleni malume. Mina ngagcina ka2. Manje lezi zinto engako zazi ngaka. Mina ngathi mangicabanga lapha mshana wami yazi ukuthini. Ngathatha incwadi ya science kahle kahle isikole sangiphela. Ngathatha incwadi ya science ngayifunda. Basho ukuthi vele ingqondo yami yacorresponda ngaso sonke isikhathi. Mayisebenza ingqondo yami ngabona ukuthi okay la kwi science kunama department ahlukene. Nalomuntu uyabona le isikali lesi. La kwisikali mawungaphakathi khona i-hypophysis, khona i-brain, khona i-hypothalamus. Mawehla uza la uzabe neck ngithi Neck. yeah neck intamo. Khona ngithi lo prongata kuzoba khona i-spinal cord. Yini spinal cord? I-spinal cord le thambo lehlala. Hey, yazi love science ukuthi. Yena ngingibiza inkunzi yakhe ngoba Malume. Umuntu mayilalela ke indlebe yona yazi. yeah Ihamba kanjani? indlebe angithi yabona iphina Phina. yeah iphina inami ngaphakathi ine-eardrum. Ine-eardrum. yeah i-eardrum yona ethatha ukukhuluma esikukhulumayo ukwazi ukuzwa ngaphakathi. Iphina iyona ethatha umsindo ngoba ikanje ifana nespeaker. Is a teeth ne teeth is a tongue, Yeah. is a nose, Yep. is a mau usuka uza lapho ichin le ihlathi ichin Chin. yeah ichin ihlathi yeah is a finger izandla lesi not a hand Yeah, finger. yeah iso likwazi ukuthatha into elaphana kune-calcium kuzoba ne-retina you know lento leyo wena mshana okufuna uyi-understand. Umuntu wesifazane unalento ekuthiwa yini khona ama-fallopian tube. Mafole. Fallopian tube into engaphakathi kuyena Yeah. bese kuba khona lezi zinto ekuthiwa ama-ovari. Yabo ama-ovari i-science le ngikutshela ngayo ama-ovari. Yeah. Mawuthi kwenzeka i-fertilization makuya ngokuthi uyalontonje into eyithize yabo kwenza lento lekuthiwa i-fertilization ukuze umuntu azala amawele kusokuyi-sperm esisuke siphumile saphuma ngendlela uza ahlukana angithi amaqanda ami kanje azana mayikhulele. Yep. Uthola ukuthi mhlawumbe uzowa ngeseso kunalento le amanzi lawa akumuntu wesifazane ngaphakathi. Uyawazi ukuthi yini igama lawo? Abizwa ngani? Amniotic fluid. Abani? Amniotic fluid. Amniotic fluid. Yeah, ingane lesuke ngaphakathi esuke eyikhulele. Uyalazi ithumba edla ngaluthi lephi? Umbilical cord. Umbilical cord. Yeah, into ekufuna uyi-understand kuyena yabo monga light ikhandlela. Kune motor neuron ne-sensory neuron. Okuzolaphi uyahamba kwi-heart ngaphakathi. I-science le ngikutshela ngayo. Ngiyezwa malume. Mangabe usuka lapho angithi siyehla sibheke ezalalela futhi mase kubuzwa uthisha laphana kunalento ekuthiwa ama-biological term khona ovivipary Yep. khona ovivipary Ovivipary. yeah mayibuza uthisha ukuthi hayi ngishoda ngama-biological term Ovivipary. usobona khona internal laphana kwe-science khona ovivipary everything mshana Danke malume. kwanele Yeah. umshana ngibona ukuthi ngento okudlala yabona nje umshana ngiyambona utshela ukuthi angifundile yazi ukuthi ayi angivele ngimiya kumshana right.